Kwakuzi-1 January 2025, isiteshi Ukhozi FM, ingoma iGucci yayishaya unyaka laphaya ngamavoti more than 900,000, acishe afika kwimiliyoni. Kodwa-ke nakho engifuna sikhulume ngakho. Lowo mlando loyo wazaleka esikhathini esidala. Selokhu afika wayidlala yakhe indima emthandeni. Selokhu afika naye khona uMaki ngokwezinga lakhe, ngokwelevel yakhe ayefuna ukuwushiya kuMaskandi. Wakwenza lokho. Kunama-albhamu manje ngamagolide, Sibiza Abadlwane, Nethi Malavisto, Intombi Ngiphushela Odakeni, Izindlu Zodaka, namaningi ama-albums ayewenzile. Kwakuney'ngoma ey'dumile laphayana ey'njengo-Jessica ezayidumile kuleya minyaka leyana. Abantu beyithanda kakhulu, especially abalandeli bakhe emthandeni. Kodwa namhlanje kunengoma ethi Paris, 31 million views lapha ku-YouTube, ibheka ku-32 million. IGucci as a track or as a music video yenza kahle kakhulu. I-latest track yakhe ethi Sigada Umzila iyohlanganisa u-10 million. Le mlando le azikhandela yona egameni lakhe. Imilando ezohlala ebalazweni. Abantu abazoyazi isikhathi eside ukuthi kunomlando kanje oke wenzeka emdletsheni. Angisayiphathi eka-Spotify. Eka-Spotify yiyo le eyamangaza abantu abaningi. The way ingoma yakhe yokuqala le yavela ngayo athi iParis yalandelwa ezinye ey'ningi nazo ezimvulele indlela ukuthi no, kwangesikhona ukuthi ingoma eyi-1 kuphela. Akukhathaleki ukuthi thina nabanye sibona kanjani, sifila kanjani. Kodwa-ke la sesikhuluma ngomlando owubonayo ongawuverifya. KuMaskandi angingazi, nganginganakile futhi anginganothisanga vele ukuthi into enjengama-platinum ihamba kanjani. And abanye siyazi ukuthi bawahlanganisile, bawatholile ngendlela eyenzeke ngayo. Kodwa ngespeed okwenzeka ngayo emsebenzini wemthandeni kwaba isimangaliso impela. Ngiyazi ukuthi ezasewulisi zajabula kakhulu zibona imilando emthandeni ayiyenza ngale ngoma ethi Paris nange-album eyalandela emva kwalokho. Ningabi imilando. Album ingoma ethi iParis yashaya i-gold, same time yashaya i-platinum, kwaba i-double platinum. I-album yaba yi-platinum. Angikho sure noma seyashaya i-double platinum. Kodwa-ke abawaziyo umlando wakhe maybe bangasho ukuthi sewayishaya. Cause mina lokho angikwazi, ngizange ngikuverify. Kodwa angeke mangalo uma seyayishaya le album i-double platinum. The whole album. Ingoma-ke angazi multi platinum, ingoma iyi-1 iParis. Kwalandela iGucci yenza kanjalo. Sigada Umzila same thing. So le mlando le mihle kakhulu. Insizwa kaManqele isebenze kakhulu. Kulokho mina ngithanda ukuyibongela ukuthi isebenze ngalendlela esebenze ngayo. Nokunikeza abalandeli bakhe igunya lokuthi beyiqhenye, bemqhakambise ngomsebenzi wakhe, bemveze emphakathini njengomuntu owenza kahle, njengomuntu olidayo kwezinye zezinto kulomculo lo. Lokho into enhle kakhulu. uMaskandi, uculo uMaskandi. So yilokho kubalekile. Okwethu thina esibuka nje umculo ukuthi situse ukuthi zinhle izinto esizibona kuMaskandi. Ama-record elokho eziwa abafowethu siwajabulela. Singakhulumi kakhulu siveze imizwa yethu, because imizwa yethu ayibalekile. Okubalekile into ephambi kwethu ukuthi yini eyenzakalayo kule ndima esikuyo ekaMaskandi. Siyabona ukuthi kubhekephi, siyabona kuyakhanya. Kulo nyaka siyabona abafowethu abaningi. Ngikhulumile kakhulu ngabanye abafowethu abenze kahle. uMdumazi ngikhulumile, oMenzi, oSminoff, oLimithi, baningi abaculi, oFalabo, baningi abaculi engikhulume ngabo. Namuhla bengithi angikhulume ngale ndoda ukuthi yena
nakho lapho esisebenze khona isazoqhubeka futhi yenze kahle. Izinto ey'njengama-monthly listeners lezi okuchonywa ngazo ingoba kuyaziwa ukuthi vele akhona ama-monthly listeners ingoba bayawulalela umculo wakhe, bayawulandelela. Konke lokho kuhle for yena, i-brand yakhe, for i-profile yakhe, for abalandeli bakhe abamthandayo, nabantu nje abathanda umculo wamaskandi jikelele, kungakhathaleki ukuthi obani. So bekuyilokho nje bekufuna ukukuveza. Nabanye abantu abanye sisazokhuluma ngabo, siveze okuhle ngabo, kodwa kwamanje besifuna nje ukuveza umsebenzi omuhle walensizwa oncomekayo ukuthi cha, iy'namba ziyamsupport, zinhle kakhulu. Futhi-ke zikhombisa ukuthi isazokhula. Ilokho nje engikubonayo. Kuyoba okokuqala ngqa ukuthi sithole ingoma kamaskandi eculwa umculi kamaskandi eyithi iyofika ku-40 million. Loyo kuyoba umlando oyohlala isikhathi bafowethu. Akulula ukuthi ufike ku-40,000 or ku-40 million wama-views or streams akukhathalekile. Kumanje nje iParis more than 51 million wama-streams mawuhlanganisa nje u-YouTube no-Spotify. Uyabona leyo record lihle kanjani. So ilokho nje besifuna ukukuveza sikutuse, and futhi abantu beqhubeke belayela wonke umculo, belayela bonke abaculi, bebaphushe lapho online. Baningi abasazovela basazokhipha nabakhiphile. Qhubeke nje nibasupporte njalo ningadinwa, kodwa besabheka umsebenzi walensizwa umthanda amanqalo u-SK Isikhova sikazwelonke. Ngiyabonga ngisakahle.